ndinithanda nonke emakhaya. Mina Msasazi lento enoxolo ingifikisela ngenyembezi ngoba thina abanye bethu emakhaya bese kuyiyona sosofu ngiyakuthanda bese sisele nayo ngoba ngapha emjolweni siyahanya Msasazi wami besazi ukuthi at least mayeseshini noxolo ukuthi nginithanda nonke emakhaya usuzonqosholoza lapho na uthatha uphisi wakho futhi ngiyakuthanda noma kutshela abaningi kodwa ke engcono nawe ubalekile ngoba ngapha emjolweni lutho ngiyakuthanda siutholi Msasazi bese sazi ukuthi at least unoxolo uzositshela ntambama ngo7 ukuthi uyasithanda sonke emakhaya uthatheke nawe ingxenye yakho engiyakuthanda ngizwisa ubuhlungu kakhulu lento enoxolo Msasazi.